Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Oh, Rabba Shandele Kosiata. Loro Bobo Sandele Bibesika. Oh, Rabba Handele Bibesaya. Loko Bobo Siata Lababasika. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Oh, Jesus. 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 Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Waze wamuhle Jesu. Waze wamuhle Jesu. Waze wamuhle Nkosi yamakhosi. Ubani ongafaniswa nawe. La broshante lebosi katabaya. Roboko shata la babazike. Libra zuta la bahande lebebesika. Thank you, Jesus. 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 Asinamukele nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu kuyo le ndawo la sihlangana khona ekseni ngamasonto ukuhlephula isinkwa saphezulu. Angibingelele bonke abafundisi base bandleni Life Abundance, bingelela abazalwane bonke from every branches, bingelele bonke abafundisi abahlukahlukeneyo. I can see others are getting now bayangena ukuze sidle izwi likaNkulunkulu ndawonye. Ngiyakubona mfundisi ufika izolo. Ngiyanibona nonke. uNkulunkulu anibusise ngiyanibona niyangena. Ngiyanibona niyangena, uNkulunkulu anibusise sodla izwi kanye. Sibingelele wonke amadodana namadodakazi ami emhlabeni wonke. Sibingelele nabazalwane abasibukela kwamanye amazwe. Kuyisibusiso ukuthi sinibone obaba nomama Dlamini eSoweto, I see you. Zilinkomo ngiyanibona senikhona. Amen. Abo Mama Ngubo, we see all of you. Siyanibona, uNkulunkulu anibusise nabanye abaningi engeke nginibale, abo mfowethu Victor Dlalose, siyanibona nonke, uNkulunkulu anibusise. Asivuleni incwadi kaNumeri, Numbers chapter number 21, ukuze sibheke izwi likaNkulunkulu kanye. Ngiyezwa ukuthi lento ngikhulelwe igcwele la kimi ngaphakathi, ukuthi sikwazi ukuyideliver nakulesi sikhathi. uNkulunkulu anibusise sisadla izwi ndawonye. Sizofunda siqala kuverse number 4, incwadi kaNumeri isahluko 21, siqala kuverse number 4. Basuka entabeni yaseHori ngendlela yolwandle olubomvu ukuba bazungeze izwe lakwa-Edomi. Inhliziyo yabantu yaphela amandla ngenxa yendlela. Abantu bakhuluma kabi ngoNkulunkulu nangoMose bathi, nisikhiphele eGibhithe ukuba sifele ehlane na? Ngokuba
akukho sinkwa akukho manzi umphefumulo wethu uyanengwa ilesi sinkwa esilulana uJehova wathuma izinyoka ezinesihlungu phakathi kwabantu zabaluma abantu abaningi kwabakaIsrael bafa abantu abaningi kwaIsrael bafa abantu bafika kuMose bathi sonile ngokuba sikhulume kabi ngoJehova nangawe khuleka kuJehova ukuba asuse izinyoka kithi uMose wabakhulekela abantu uJehova wathi kuMose zenzele inyoka enesihlungu uyibeke ensikeni kuyakuthi yilona lowo olunywayo lapho eyibheka uyakusinda uMose wenza inyoka yethusi wayibeka ensikeni kwathi lapho inyoka imlumile umuntu uma eyibheka inyoka yethusi wasinda abantwana bakwaIsrael bahamba bamisa eBoti ngithanda ukukhuluma imizuzu embalwa ngokuthi phakamisa amehlo akho umkholwe uNkulunkulu lift up your eyes and believe God uma uzobheka kule ndaba esifunde kuyo kukhona izinto ezimbalwa engifisa ukuqala kuzo ukuze thina njengabantwana bakaNkulunkulu siqonde kahle ukuthi sikuphi la esifunda khona izwi likaNkulunkulu liveza ukuthi kwakade uIsrayeli eyaliwe uNkulunkulu emuva lena encwadini kaExodus isahluko 3 la khona uNkulunkulu eziveza kuMoses mhlambe before I come to that ungubani uMoses wayezalwa umfowabo kaAaroni kanye noMiriam the worshipper uAaron later waba umpriesti kodwa uMiriam waba worshipper so Moses was born out of a very gifted family in the service of God uzobona ukuthi uma sekubhalwa incwadi yamahubo khona amanye amahubo iBhayibheli ihistory ethi abhalwa uMoses kusho ukuthi uMoses as uMiriam was singing uAaron ekhonza negazi lembuzi nangegazi lamajuba etempeleni uMoses was caught between the two the worship and the priestly ministry ngamanye amagama uMoses took some of the worship and took some of ilokhoza ukuba umpriesti endlini kaNkulunkulu yingakho ke ababhalayo bathi wabhala amanye amahubo kodwa enye izinto uMoses azenza kahle iBhayibheli limveza ukuthi wazenza kahle yile eyokukhulumela abantu kuNkulunkulu uyabona noma wayeworshipper ngakwelunye uhlangothi kodwa wayumpriest futhi siyakhumbula kule ndaba esifunde kuyo ukuthi bathi Moses esikhulekela umsebenzi wompriest lo akusiwona umsebenzi weleader umsebenzi wompriest ukusa abantu kuNkulunkulu nokusa uNkulunkulu kubantu so uMoses wayenazo zonke lezi zinto zingaphakathi kuye but uMoses khona izinto uma ehlangana noNkulunkulu entabeni lapha yaseHoreb la khona uNkulunkulu amtshela khona izinto okufanele azenze enye yazo leli Bhayibheli uMoses waba nethuba lokubona ubuso nobuso uNkulunkulu ngamanye amagama wakhona ukuba in the presence of God what is the presence ubukhona bukaNkulunkulu is the tangible
power that you can feel ukuthi ukhona uNkulunkulu la, ukhona kanye nami. So uMoses wathola ithuba lokusondela esihlahleni la khona ezwa ubukhona bukaNkulunkulu obuzwakalayo. But number 2, uMoses wathola ithuba lokuthi uNkulunkulu amshumayeze athi khipha izicathulo zakho ngoba indawo okuyo ingcwele. Wathola ukushunyayezwa uNkulunkulu ngezinto ezingafuneki mawusebenza usondela ebukhoneni. But enye izinto uMoses that is so powerful about him, iBhayibheli lithi wezwa iphimbo likaNkulunkulu. Wezwa uNkulunkulu ekhuluma naye ethi Moses indawo ome kuyo ingcwele. And uma ezwa iphimbo watshelwa ukuthi ngikuthumela back la uqhamuka khona. uNkulunkulu nendlela yokwenza izinto. Sometimes ukakhiphe endaweni ukuzohlangane naye abese kubuyisela kuyo leyo ndawo. uMoses uphume eGibhithe ebaleka, kodwa uma esela ehlangana noNkulunkulu uNkulunkulu phindela khona, because God takes us out to send us back. I want you to understand that always God will take you out to send you back. Ngoba uNkulunkulu kwesinye isikhathi ufuna ukusindisa abantu abafana nawe lawa uqhamuka khona. So ukukhipha kulabo bantu abese ekungcwelisa abese kuphindisela kubo ukuze abantu bazi uqala kwakho nokugcina kwakho. So now uMoses ke waphindeliswa back ukuthi ayokhonza laphayana uNkulunkulu eGibhithe. Now nazi izinto that are fascinating me about uMoses. uMoses uzalwe wafihlwa, and kwathi mase kuthola kade akasakwazi ukufihlwa phansi kwamakhabethe nembhede. Wayesethathwa wayofihlwa emanzini phezu kwamanzi. You see, when you look at that, uyabona uNkulunkulu uqale umezokusebenzisa uqale akufihle. Don't rush to be exposed. Ungajahi ukuthi uvezwe kanti awukalungiselwa ukuvezwa. uMoses waqasha. And uMoses uma eqasha wayiqashiselwa amaGibhithe kanti uzoxoshwa umGibhithe ayokhuliswa umGibhithe. Wakhuliswa endlini izitha abantu kwakufanele bambulalo kwaba yibona abamkhulisa bamnikeza yonke into ayidinga. uMoses wafidwa izitha. uMoses wakhuliswa wanikezwa education yezitha ngoba uNkulunkulu wayenenjongo. uNkulunkulu enenjongo, the purpose of God will make every situation ukuthi ivumele wena noma isiphi isimo esizofika empilweni yakho. uNkulunkulu ekulungisela ipurpose yakho, uzokulungisela, uzokudlulisa, uzokwenza nezitha sometimes kube izona ezikunakekelayo ukuze ubuye uzokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. But uma uMoses ekhuliswa laphana eGibhithe kuthiwa afundiswa konke ukuhlakanipha kwaseGibhithe. Oh my God, ngizwa amandla namhlanje. Wafundiswa konke ukuhlakanipha kwaseGibhithe. Lithi iBhayibheli wayesephuma uMoses wathi angike ngiyobona abafowethu ukuthi baphila kanjani. Lithi iBhayibheli wafika umGibhithe elwa kanye nomHebheru. Lithi izwi likaNkulunkulu wabulala umHebheru. Now uma sesizwa encwadini yamaHebheru sizwa lithi iBhayibheli uMoses sesekhulile wakhetha uhlusho kanye nabantwana bakaNkulunkulu kunokuthokoza esonweni umzuzwana. In other words, uMoses akukho la khona kwathiwa phakamisa isandla wamukela uJesu, kodwa wafika wabona umGibhithe elwa nomHebheru. wayi-understanda kangcono lento because yena wayesezamukele ngaphandle
ukuthi umGibhithe kodwa uyingaphakathi lakhe lali umHebheru. So now wayeyazi kahle lempi yengaphakathi lakhe nengaphandle lakhe. Wakhetha ukubulala ongaphandle, wakhetha ukubulala umGibhithe kanti ukhetha ukuphila ophakathi. Lithi iBhayibheli ke bazalwane uma uMoses la khona esekuzwakela ukuthi ubulele umGibhithe kuthiwa waxoshwa eGibhithe, exoshwa uFaro lo owayengasabazi abantwana bakwaIsrayeli. Wathi umemxosha ngifisa nibambe lena ngoba ngithanda ukuthi ngisheshe ngigijime but kukhona into engifuna nibambe. Number wathi mayemxosha kuthiwa kwihistory waya endaweni yamagugu la kugcinwa khona izinto, wafike wathatha induku wayisemnikeza yona, wathi ngale nduku le uqhamuka izitha zakho uyishaye ngale nduku, uma usulambile ushaya amaqhwagi udle ama-locust udle ngale nduku. Now kanti uFaro akazi ukuthi umnikeza induku kaJosefa. Ngamanye amagama wamxosha nokuhlakanipha konke kaJosefa. Now uMoses kwakuMoses plus the wisdom of Joseph ngesikhathi ephuma eGibhithe. Ngesikhathi ephuma eGibhithe ehlangana noNkulunkulu lapha, uNkulunkulu wathi thatha isandla sakho usifake ngaphakathi. Wayesethi sikhiphe, wathi mayesethi uyasikhipha wayesethi wasibona simhlophe, wathi siphindelise, wathi mayisesikhipa wasithola sesinesikhumba esifana nesengane. You see, when you look at that, uNkulunkulu wayemkhombisa ukuthi mina nguNkulunkulu okwazi ukuvumela izinto zonakale, kodwa uma sezonakele ngiyakwazi futhi ukuzilungisa. Wayefeza amandla akhe ukuthi mina ngiyakwazi ukulungisa nalokho uma nje kuke kwalethwa kimi noma ngabe konakele kangakanani, mina Jehova ngiyakwazi ukukulungisa. iBhayibheli ke liveza ukuthi ngalesi sikhathi uMoses esethole lokho wayesethi ngizofike ngithi ubani ongithumileyo. Wathi uNkulunkulu uzofika uthi ungikhona ungithumile. Ngamanye amagama uNkulunkulu okhona ngesikhathi odinga ukuthi abe khona ngaso. Uma ulambile uyisinkwa, uma womile ungamanzi, uma kumnyama uJehova Shama, uma uwedwa uJehova Shama. Ngamanye amagama uyikho konke okudingayo ngesikhathi osidingayo. Wathi ungikhona, I am the great I am. Ufika uthi ungikhona ungithumile. But to cut the long story short, uMoses mayefika lapha wenza zonke those plagues uNkulunkulu wenza ngalezi amangaliso ezazizimangaliso kuMoses, kodwa kwabaseGibhithe kwakuyizinhlupho. There were plagues kwabaseGibhithe, but there were miracles to Moses. Because sometimes a miracle to the child of God, it will be a plague to a person that is not a child of God. Ngamanye amagama kwakuyimiracle le ukushintshwa kwamanzi, ukuveza kweba, ukuveza ukufa kwamazibula aseGibhithe, kwakungama-miracles kuMoses, kodwa izinhlungu noma iy'nhlupho kwabaseGibhithe. Now iBhayibheli lithi kwafika ngesikhathi la khona bezophuma baye ukuyokhonza bahambeke baye eKhanani. Nansi into ebalulekile that I want you to understand. Sonke isikhathi indlela yokusuka eGibhithe iya eKhanani ifana nendlela yensindiso ukusuka ezonweni uya ebukhoneni bukaNkulunkulu. Sonke isikhathi uma siphuma ezonweni kufanele sifunde kahle indaba yokuphuma eGibhithe siya ebukhoneni bukaNkulunkulu ezulwini. Nazi izinto ezibalulekile engisifunde ngokwalendlela.
Number one, uma kuphunywa ngegazi, the blood uphunywa ngegazi. Noma ngabe uphuma ezonweni uya ezulwini uphunywa ngegazi. Nabo babephuma eGibhithe beya eKhenani baphume negazi, ngoba kukhona izinto ezingama-similarities kule ndlela yokuphuma eGibhithe uye eKhenani nokuphuma ezonweni uya ezulwini. But number two, kufanele sazi ukuthi uma sisanda kuphuma izitha ebesikade zisicindezele ziyasilandela. Sonke isikhathi lithi iBhayibheli uFaro wabalandela wathi sizobuya sihlupho sizolinyelwa ngobani esizobagqilaza, wabalandela, which means every time uma uphuma ezweni laseGibhithe noma uphuma ezonweni khona izinto ebesikade zigqilazile ezikulandelayo. Sonke isikhathi uma uqeda ukusindiswa ubuyelwa izinto okade uzenza. Akekho umuntu uma kade umuntu ebhema izilingo zakhe kuzoba yibogwayi laba, because izinto ebekade zigqilazile yizona ezikulandelayo. So uma usanda kuphuma ulandelwa yizinto ebekade zikuhlupha. But number two, uma usuhambe ibanganyana la ekholweni ube usuhlangana nalezi zinto okuthiwa ama-obstacles. Ama-obstacles izinto ezifana nolwandle olubomvu. Ulwandle has been there all the time. Akusiyona into ebekhona ngoba kuzabona. An obstacle yinto emiphambi kwakho nengakazi isuke ongayibalekela uthi ubuya uyifice ilokhu ikhona. That's an obstacle. Ulwandle olubomvu. And amanye ama-obstacles kwaba zinyoka zasehlane, amanye ama-obstacles kwaba ukuthi amanzi ayengekho, amanye ama-obstacles kwaba ukuthi amanzi ayekhona ebaba, because endleleni they are obstacles every time. Ngifuna wazi uma usahamba endleleni ukuthi uzohlangana nama-obstacles. Enyayo hiyo lento le ye-coronavirus is a great obstacles. One of the obstacles ukuthi sikhonza online, asabuzwa lobubumnandi elithi iBhayibheli ningakuyeki ukuhlangana ngoba kufana namafutha ehlele indevini zika-Aaron ehlele nasemphethweni wengubo zakhe. You see, one of the obstacles of abantu abakholwayo kulokhu kube i-corona, isimo se-coronavirus. Endleleni uma usuhamba ibangana uhlangana noma-obstacles. But uma usuzongena uhlangana nezimpi. Lithi iBhayibheli bathi mase bezongena uJoshua wathi uNkulunkulu basoke laba bantu. Joshua, ngifuna bangene ezweni lami engibabizele kulo, zingekho izinto engingazidingi basoke. Lithi iBhayibheli wayesiyabasoka-ke uLokhuza, kanti uzokwehla isikhulu sempi esizo-introduce manje ukuthi siphumile endabeni yabantu abasilandelayo. Asekho kwi-level yabantu abasilandelayo esiphume kubo, asisekho kwi-level yama-obstacles, kodwa we are now introduced kwi-level of war where the blood has to be shed. So uma sekukhona izimpi kusuke sekusho ukuthi sekuseduze la oyakhona, sewuzongena ezweni ozongena kulo. Now one of the things engifisa ukuthi uyi-understand, ngiyazi njengoba ulawo khona, njengoba ungilalele, kukhona abadlula ezimpini izinto zibashaya left and right. Nithi mina sala usubambelela sekuseduze la siya khona, ngoba uma sesizongena kuba khona izimpi, kuba khona ukulahleka kwezimpilo. But this is what I want you to understand. It's part of obstacles. Indaba uma bedlula kule ndawo elithi iBhayibheli kwakukhona uIsrael, nansi into ayenza. Number one, lithi iBhayibheli
waphelela ngamandla ngenxa yendlela. Indlela bantwana bakaNkulunkulu inezinto ehamba izimanifesta empilweni, and izinto ezimanifesta endleleni yokukholwa, number 1, ezinye zazo ziqeda amandla okukhonza. Number 2, ezinye ziqeda uthando lokukhonza, but ezinye zenza ushintsho phakathi ekukholweni ungakabonakala ungaphandle, usekhona la phakathi kwethu. Sizwe ulimi lwakho lushintsha, sizwe usuthuka inhlamba, sizwe usulwa nabazalwane, sizwe usuhleba, but laba abazalwane bona bahleba uNkulunkulu, bahleba nomoholi wabo. Lithi iBhayibheli ngenxa ilokhu indlela kubo yazimanifesta kangangokuthi uMoses okade enza imangaliso bamthemba njengenceku kaNkulunkulu, sekufike la khona bengasabethembi. Indlela ke leyo. Kwesinye isikhathi iqala kahle, uhambe kahle, kodwa endleleni ungazethembi izinto ezikukhiphe la uvela khona. But number 2, lithi iBhayibheli bangamkholwa bangamethemba noNkulunkulu. You know, uma uzofunda uchapter number 3 encwadini kaExodus, lithi iBhayibheli uIsrael wakhala wathandaza uNkulunkulu ukuthi amkhiphe eGibhithe, kodwa ngoba sebesendleleni, lithi iBhayibheli baqala bakhuluma kabi, amanye amahumusho ithi bamthuka uNkulunkulu. Ngamanye amagama, ubude noma inkinga zendlela zenza ungabe usawarecognize amandla akukhiphe ebubini, ungasarecognize uNkulunkulu okukhiphe ebugqileni, bese uyaqala uyathuka, ube umuntu onenhlamba. Uma usufike lapho usuke sekumanifesta izinto zendlela. Lithi iBhayibheli lasifunde khona bamthuka uNkulunkulu, bamthuka noMoses. But you know, uma uNkulunkulu uthuka yena kungcono, kodwa uma uthuka inceku kaNkulunkulu, hayi lapho ke kusuke kube nzima kakhulu. But nansi into elithi iBhayibheli bayikhuluma as I'm about to sit down now. Number 1, lithi iBhayibheli bathi kade sidla inhlanzi ofish, and uma bekhuluma baze bathi bebedla o-anyanisi nokhukhumba. Uyabona ukuthi ngendlela indlela eseyibabambe ngayo abasacabangi nokudla kwangempela, bacabanga okhukhumba, bacabanga o-anyanisi. Awucabange nje mzalwane kuthiwa ucabanga emuva, ucabanga o-anyanisi, ucabanga o-anyanisi, into wawuthi uma uyiqweqwa iqhophe, kodwa ucabangayo indlela yenza ucabange izinto ongakazi uyitolerate. Indlela injalo. Lithi-ke iBhayibheli kwathi uma bekhuluma kabi uNkulunkulu wavele wathumela iy'nyoka ezinesihluku. Now uma kwesinye isikhathi kukhona iy'nyoka ezithunyelwa uSathane empilweni. Yes, last week bengikhuluma ngelokhuza ngestorm. Kukhona istorm esidalwa yithi ngenxa yenqumo esiyithatha nsuku zonke, bese kuvuka istorm sibelane nawe ngenxa yenqumo zakho. Number 2, kukhona istorm esivela kuSathane ngoba ufuna ukuqeda kunquma ikhanda, qeda umndeni wakho, qeda umshado wakho. Istorm, isivunguvungu esiqhamuka kuSathane. Kodwa khona isivunguvungu esiqhamuka kuNkulunkulu ngenxa yokuthi ufuna uphenduke. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathumela iy'nyoka. Lithi iBhayibheli zabaluma, zathi uma zibaluma, lithi iBhayibheli abaningi kwa-Israyeli ababephume ngegazi. Oh haleluya, babephume ngegazi, kodwa bafa endleleni bengakafiki eKhenani ngenxa yokuthi bathuka uNkulunkulu, bathuka inceku yakhe. Ngenxa yalokho bafela endleleni, balunywa izinyoka ezinesihluku. Lithi izwi lenkosi ababesele, oh Nkosi Jesu, ngingakhuluma nensali eSouth Africa, ngingakhuluma yini nabaseleyo
abantu befa kodwa bona basala. Lithi iBhayibheli insali yaya kuMoses yafike yathi Moses sikhulekele kuNkulunkulu. I wish sengazathi ungavuka insali labantu abacabanga ukuthi ukholwa into engenamsebenzi, abacabanga ukuthi ukholwa into engayindawo, ukholwa kumenzela umuntu lutho umuntu engathi ungavuka leyo insali ithi uNkulunkulu isencekwini zikaNkulunkulu ithi sikhulekeleni ibandla lingakahlwithwa. Lithi iBhayibheli basebethi Moses sikhulekele Moses. Moses ke ethandaza, lithi iBhayibheli wathandaza uNkulunkulu wayesethi uMoses Nkosi nabo abantu bayakhala. Wathi uNkulunkulu Moses zenzele inyoka yethusi uyiphakamise ukuze bonke abayibhekayo bakholwe. That is my point of exit. Bonke abayibhekayo basinde. Glorious shandele bosika. Ziphakamisa inyoka yethusi. Now why uNkulunkulu ephakamisa inyoka yethusi? Kuphakanyiswa inyoka yethusi ngoba balunywa zinyoka. Yingakho uma abantu befa ezonweni uNkulunkulu waletha uJesu ngesimo somuntu, ngoba akakwazi umuntu ukusindiswa yinto engakwazi ukuthatha isimo sakhe. Angiphinde futhi, yonke into ezokusindisa yinto ekwaze ukuthatha isimo sakho yakunqobela izinto obuhluleka wena ukuzinqoba. That is why uJesu waba umuntu. Incwadi yamaHebheru ithi masondele ngesibindi esiqalweni somusa kuye owafana nathi, walingwa njengathi, wehla waba umuntu njengathi, kodwa wasinqobela zonke izinto, waba yithi ukuze asinqobele. Waba njengathi, kwahliswa inyoka yethusi. But number 2, lithi iBhayibheli ayibe eyethusi. Ithusi in the scripture, ithusi ibrass ibemezela ukuthi your sins has been forgiven. Ngamanye amagama inyoka zenyama mazithi siyanibulala, inyoka yethusi yayimemezela ukuthi izono zenu zixolelwe, ngoba into enamandla neyinkinga yisono. But lithi iBhayibheli uma zilokhu zibaluma ezenyama, kwakungazathi uma ezenyama inyoka zifaka upoison, ekaNkulunkulu inyoka iyawukhipha upoison. Uma inyoka zenyama zifaka ukufa, ekaNkulunkulu inyoka ikhipha ukufa. Inyoka zenyama ifaka ukwehluleka, inyoka kaNkulunkulu ikhipha ukwehluleka. Uma inyoka zenyama zifaka idivorce, inyoka kaNkulunkulu ikhipha idivorce. Ngamanye amagama inyoka zenyama zazingazi ukuthi sekukhona enye inyoka ephiwa amanye amandla phezu kwazo ukuthi uma ziletha ipain yona iletha ijoy. In other words, as I close, into eyayidingeka ukuze baphile bangafi kwakuphakamisa nje amehlo babheka inyoka yethusi. Kwakukuthi nje lapho khona akunandaba ukuthi ulunyiwe inyoka, akunandaba ukuthi udlula kusiphi isimo, akunandaba ukuthi ingakanani ipain odlula kuyo, kodwa into ofanele uyenze nje phakamisa amehlo uwaphakamisele kuye. Usenamandla, usasindisa, usakhulula, usawenza ama-miracles, usayivula indlela ebivaliwe. UnKulunkulu oqamba amasu ukuthi oqoshiweyo angabi umqoshwa kuye. He is still God. He still has the power. He saves and he delivers and he heals. Phakamisa amehlo akho ubhekise kuyo. iBhayibheli lithi one thing kwangafuneki bayoyithinta, kwangafuneki bayithathe le nyoka baye nabe endlini zabo. Ngiyacabanga ukuthi ukuba le nyoka yayingambulelwa abantu abashumayeli banamhlanje babengayidayisa le nyoka, babengayidayisa ngamamiliyoni, babengenza nezinye zibaningi ukuze bayidayise lezi nyoka ukuze
bathola imali ngazo kodwa inceku kaNkulunkulu yenza one inyoka eyodwa ayibizanga nikela ayibizanga mali ngale nyoka yethu yathi nje into ofanele ukuyenza ukuthi uyibheke South Africa bekani kuye nakulesi simo esibhekene naso phakamisa amehlo akho ubhekena ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. As I let you go now, uma uNicodemus eyobona uJesu ebusuku lithi iBhayibheli wafika kuJesu ebusuku wathi siyazi ukuthi wena uvele kuNkulunkulu futhi siyazi ukuthi wena uNkulunkulu. Yabona bazalwane ngangihlale ngicabanga ukuthi lesasahluko uNicodemus wafike ebusuku wathi ngicela ukudla umbuso wezulu. No, akaze ikhulume leyo nto. uNicodemus wathi siyazi amanye amagama weza nama findings, the true findings about Jesus, ukuthi wena Jesu qhamuka kuNkulunkulu futhi uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kwathi uma esho njalo ukuthi wayesethu Jesu hayi alunandaba ulwazi alusindisi, okusindisayo ukholwa uye. Lithi ke iBhayibheli over, hey Nkosi Jesu, I'm so excited about this. Lithi iBhayibheli wayesethi njengoMose owaphakamisela inyoka ehlane kanjalo nendodana yomuntu imele ukuphakanyiswa ukuze bonke abayibheka ngokukholwa indodana yomuntu babe nokuphila phakathi. Njengoba bayibheka inyoka yethu nathi simbheka ngokukholwa uJesu Kristu ukuze axazulule inkinga zethu. ISouth Africa nezwe lakithi nomhlaba wonke udinga ukuthi nje uphakamisa amehlo ikhambi likhona. Oh hallelujah. Noma ngabe yini esixakileyo uJesu Kristu unalo ikhambi. uJesu unawo amandla okuphilisa. Lento le angayishanela on a twinkle of an eye, but I can see ukuthi usadedele bonke abanye ukuthi bahluleke. Uma sebehlulekile babuye kuye bese kuthiwa sibhekise amehlo ethu kuye owalenga esiphambanweni. Hallelujah. Ngoba uma sibheka kuye noma izinto sithi faka upoison, yena uyokhipha upoison. Uma izimo zifaka ubuphofu, yena uyabukhipha ubuphofu. Uma izimo zifaka ipain, yena uyayikhipha ipain. Ngikhuluma nomuntu osesibhedlela as I'm speaking. Ungambheka in the hospital bed, ungambheka uye unamandla osusa izono, unamandla osusa izifo. Mbheke. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli abayibhekayo babe baningi abafa ngenxa yokuthi bafa bebheka inyoka ezibalumayo. Ngoba uma sibheka inyoka ezisilumayo so bulawa yizo, kodwa uma sibheka inyoka ephakanyisiwe iyona ezosinikeza ukuphila. Kwakusho ukuthi ke bazalwane, as I'm praying with you, ukufa qhamuka ngeenyoka eqhamuka ngezansi, kodwa ukuphila qhamuka ngenyoka eqhamuka phezulu. Ukhona amandla kule nyoka eqhamuka phezulu. Ngifuna ukuthi ngiqinisekise wonke umuntu sivalelwe i-lockdown isivalele. Praise God, khona sebekhululekile aba level 2 abakhonzayo njengoba sikhuluma basenkonzweni bakhonza. Kodwa nathi sekuyi-lockdown uNkulunkulu abamkhonzayo njengoba sebekhululekile nathi kuseyena uNkulunkulu wethu. Into ofanele siyenze phakamisa amehlo akho umkholwe. What is to believe God? Is to put your total confidence in Him. Uma thina njengezwe la South Africa, njengemindeni yase South Africa, njengemindeni yomhlaba wonke, if we can take our faith and put our total confidence in Jesus Christ, usenamandla wokuthi uNkulunkulu enze izimangaliso nakulesi sikhathi esiphila kuso.
Let me close now. Let me close. Uyabona uNkulunkulu akasebenzi ngezinto bazalwane eziphathwayo nezenziwayo. Abantu bangakubamba nje ngezinto eziphathwayo nezenziwayo nama solutions no oil namanzi bangakubamba ngazo zonke lezo zinto. Kodwa uNkulunkulu ufuna simbheke ngokukholwa. Only faith can change your situation. South Africa yakithi eyoshintshwa uNkulunkulu kuphela. Ake ngenze lesi simemezelo. Ngiyakhumbula those weeks ubaba uRalkhulela, one of the giants of faith in our country, wamemezela ukuthi sithandaze sonke kwaku-12 sathandaza, and we started to see ama recoveries everywhere. Kodwa ukuthi angenze esinye isimemezelo ukuthi in fact njengoba sisemakhaya ake sonke njengemindeni sike sibheke kuye njalo ngo-12. It doesn't matter ukuthi kuthatha isikhathi esingakanani emthandazweni wakho, kodwa ngo-12 emini izulu like lizwe inhlokomo nje evele emhlabeni, evele South Africa, la khona sizobe simemeza sonke ngazulinye ngokukholwa sithi siphendukela kuwe, sibheka wena njengoNkulunkulu wethu. Ithemba lethu likuwe, uyithemba lethu, ungamandla ethu, uyikho konke kethu. Imemezela ukuthi ake sibuyele emthandazweni siphakamise amehlo ethu sibheke kuye. But let me talk to you. When olunyiwe, you are going through pain, you are going through sicknesses, you are going through poverty, you are going through izimo ezinzima. Ifisa namhlanje na ukuintroduce kuye. Awuyeke ukubheka bonke abantu ababethembisa ukukusiza abangakusiza. Awubayeke abantu. Phakamisa amehlo akho kuye. Uyasiza impela ngesikhathi uma sibheka kuye. UNkulunkulu owenza konke kukho konke. Mayikhona phakathi kwethu, noma ngabe udlula kusiphi isimo, uvela uphakamisa izandla la ukhona. Thandaza kanye nawe baba, ngithumela amandla, ngithumela izwi eliphilisayo elikhululayo kule yandlu nale yandlu nale yandlu, kule yampilo nale yampilo. uNkulunkulu wethu ongcwele, wherever they are looking at this message, I pray ukuthi lawo mandla owabeke enyokeni yethusi ungathumela kuzo zonke inyoka ezibalungayo, abakhululwe manje, efweni abakhululwe manje, ebugqileni abakhululwe manje, kubo bonke ubunzima ngithumela amandla ukuthi bakhululwe egameni lika Jesu. Amen. Ngiyazi ukuthi sesithandazile, mhlambe kukhona omunye othi Nkosi uJesu ngifuna ukunikela ukuphila kwami. Namhlanje ungaphakamisa isandla sakho nawe saka right. Uthi Nkosi uJesu, usho lamazwi emva kwami, uthi Nkosi uJesu, namhlanje mina ngilizwile izwi lakho, ngiyakholwa ngenhliziyo, ngiyakwamukela ngomlomo. Nkosi uJesu, sukela namhlanje ngizokukhonza impilo yami yonke. Baba, ngiyabonga ngokungixolela, ngokubhala igama lami encwadini yokuphila yonke, egameni lika Jesu Kristu. Amen. Nazi izinto engifisa ukuthi ngiyigcizelele. uNkulunkulu akubusise uma uzinikele. Uma uzinikele kukhona inamba engifisa ukuthi ungibhalele imessage kuyo, ungitshele ukuthi ngizinikele enkosini. Ungabhala imessage ufike uthi nje mina abani wakabani ngizinikele enkosini, usende imessage yakho ku 38252 ku 38252 so that I know who you are, ngazi futhi ukuthi ukuphi, ngazi ukuthi ngikuthandazele kukuphi. Nabo bonke abafisa ukuthi baxhumane kanye nathi ngomthandazo, abathumela ama prayer request, bathumele kuyona leyo number, SMS i-SMS yakho kule number 38252. Uma ususete leo lokhuza khona ilanga engizolimemezela la khona the whole country will be praying for lezi lokhuza icelo zomthandazo. Mina ngobe ngiyiphethe, ngibi khona la e-studio, ngiyiphethe ngibeka izandla, kodwa abazalwane bonke nezingceku zikaNkulunkulu bazobe bethandaza everywhere.
So ngiyacela ukuthi nisithinte. Number 3, inkonzo laphana ku 1KZN ku 261 i-channel ku DSTV, so asihlangane khona ngo 3:30 kuya ku 4. I'm so excited about what is going to be presented today. And kukhona i-account number there, nikela umnikelo wakho wosuku, those that are paying their tithes abanikele ishumi zabo in that account. Angiyazi ukuthi there are kukhona abazalwane base live abasibuka together with their pastors where they are, give into the accounts in the branch. uNkulunkulu akubusise. Noma ngabe ukhona lapha kathi kwethu, uNkulunkulu uyakuthinta ukuthi unikele nansi account khona lapho unikele, uNkulunkulu akubusise. Asithandaze. Baba wethu ongcwele, ngiyala konke ukufa, ngiyala onke amandla omkhathi, ngiyawadestroy. I pray for the total health phezu kwaleya mpilo naleya mpilo naleya mpilo. Ngiyathandaza kulaba ababizwe kuma interviews, labenza ama interviews abalenda ukuqala emsebenzini. I pray your Father that uNkulunkulu wethu zonke izinto ihambe kahle. Khulekela imindeni, abantwana bakho, khulekela imishado, ngikhulekela uNkulunkulu wethu abantwana bakho bonke, the young people, the old people. Ngiyathandaza egameni lika Jesu, bagcine ubabusise, isandla sakho sibe phezu kwabo, in Jesus mighty name. I bless them, uNkulunkulu wethu, as they are giving their tithes. I bless them as they are giving their offering. I bless them as they are sowing their seed. I bless them as they are putting the seed of faith. In Jesus' mighty name. Bless each and every one of them. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Kulukulani busiseka sihlangane ku 261 ngo 3:30 i-channel DSTV namhlanje ngo 3:30, and sizohlangana nangolwesithathu inkonzo enkulu ngolwesithathu la khona esizobe siveza khona i-tribulation nezinto ezobe zenzeka ebandleni phezulu emkhathini ezikwehla inhlupho ezinkulu emhlabeni. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu abeke isandla sakhe phezu kwenu, ubuso bakhe bube phezu kwenu, aninikeze ifavor lapho ke emakhaya nizwe isibusiso nokweneliseka. In Jesus' mighty name, amen.